qamba mangathi nisathandana. Kodwa naku sengibizana manje kwifamily yakho uzothini ngokupheka nakhona bese bengazi. Nami my sister engagile ngeValentine. Eish. Kuningi kusiyama. Ngiyaqinisa. Yazi wena udinga ukushawa. Cha ukwazi ukuthi kodwa ungangishaya. Mina ngakushaya mina. Nxa ukuthi ngikwazi ukukhetha omunye umuntu over ukuthi usenze isilimo singamantombazana. Sonke mesithandana nawe ugijima uyosazisa kini. Uyapropose wena nemali. Uyithathe imali omthengele ring. Ngiyasebenza nami. Uhola amaqinadi emsebenzini wakho ngiyakwazi lokho. Mina engi-afforda wena. Uyithathe imali. Yeah, okay. Ama savings wami. Ngizosho kanjalo because bengiqalile vele ukuthi because bengazi ukuthi mina ngasave. Qala ngawe namhlanje lokho. Nomonde mfethu. Cha uyangixhaphaza. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke namhlanje sivakashela usisi na kanjani khona lento angayiboni kahle kwi-relationship yakhe emuva nje esizoyazi kungesikhathi esingakanani kusuka manje. So-ke asike sizwe singabe usiphathele ini sabona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lesibongo nala usuwakhona. Sisi igama lami nguNomonde ngwaDlamini ngisuka eMayville. Monde. Liqonda ukuthini? Nomonde like it means nomusa. Okay. Like nomusa kakhulu. Oh, unomusa nje vele. Okay. So uthatha kuphi? Ngisuka eMayville siswami la Danpayes. Oh, okay. Okay, ngicela ukwazi la kuqala khona i-relationship yakho bekumuphi unyaka and beniphathene kanjani? I-relationship yami iqale ngo-2020 besiphethene kahle kakhulu shame ngiqamba manje izinto zishintsha manje. Iziphi nje mhlawumbe izinto ezinhle uyikhumbulayo enenzelene zona? Relationship. Benokungikhipha nje siphuma ama-dates enokungisurprise. Njengamanje akusekho konke lokho. Bengithi mengimtexta WhatsApp aphendule fast, ama-calls engifonela njalo. Manje lutho even ngimfonela mina aka-answer. Nixabene? Akaze sixabane, saxabana nje kudala but kwaba yinto elungisekayo. Kwenzekeni lapho? Lapho ngangijithile nobaby daddy wami kanti ngangithe kuye sihlukene nobaby daddy because ngangingasajuli nabantu besilisa. Ngamtshela ukuthi ngiphumile kubantu besilisa ngijula nabantu besifazane. Kanti lo oze ngaye today owesifazane? Yes. Oh, okay. Yini eyakususa kubantu besilisa eziyokufaka kubantu besifazane? No, abantu besilisa bahethana kakhulu. Bayafeba, uhleli ukhala. So ngadecide ukuthi no angijole nomuntu wesifazane mhlawumbe bona bongiphatha kangcono nabantu besilisa. Oh, hayi ukuthi mhlambe uzelwe unama feelings omuntu wesifazane. Into eqhamuke ngendlela. Yes. Oh, okay. So kwase kwenzakalani ke xabaneni kwenu ekusekubambile ukuthi uchithile usubuyiswa yini manje kumuntu owakwade uhlukene naye ningekho right? Kwenzakalani yini le wawusukhumbula ini njengoba wawuhlehle uye kubaba wengane ekubeni uthanda unentombi yakho? Kwaba ne-misunderstanding nje ngahamba ngithi ngiyolanda into zengane. Okay. Kubuka baba wakhe because wayethe umama wababa uthenga izinto bo. Ngahamba uma ngifika lapha kwengane kunomcimbi. Mekunomcimbi bangicela ukuthi ecela ngibaqobise njengoma wengane. Ngase ngingengikwazi ke ukubuyela emuva ngiqabe. So ngaqhubeka ngaqoba ngangingenayo indawo yokulala. Ngahamba ngawulala nobaby daddy wenzeka kanjalo ke wambamba. Kubo ka baby daddy kusekudeni nala uhlala khona? Yebo kukude kule enkandla. Oh ka baby daddy kusenkandla wena uhlala manje? Sun City. Okay. So kwenzeka endlini no baby daddy. Okay, sure. So wayesethola kanjani ke intombi yakho ukuthi uke wayenza something nobaba womntwana? Angithi ubaby daddy wayeselokhu ebhizi angitext ambhale uthi ungikhumbule last time sigcina uba ndawonye ngifikile kuzoba umcimbi like ufisa kube nomunye umcimbi khona ngizobuya kwakumnandi ukuba nami.
Okay. Wathola kanjalo-ke ethintela ifoni yami umuntu wami methuthi yafika boom lama message And now I'll delete. ngakhohlwa emva kalokho-ke sekuxabana kwethu siyambuza sesiyahilizisana but ngagcina ngixolile kwangathi uyaxola ngazi noma kakaxoli angazi Awugqoka iy'cathulo zakhe-ke wena mekuthiwa bewuyena bewuzocabangani buzofila kanjani ubuzodecide ukwenza ini kanjani? khona bekuba buhlungu shame buyela kwi-ex yakho uzulale nayo bekuba buhlungu bengoyitshela ukuthi mhlawumbe lo muntu lo akangithandi nami ngiyayisola ngalokho usuku nosuku angifuni uqamba amanga so nje ngangithi ungixolele ngazama ukukhuluma naye ngaxolisa kodwa wadinwa isikhashana mhlawumbe azangikhulumise isonto wabuyela wa-right washo ukuthi angixolela ngingaphinde kodwa angeke sangithemba. Okay. Ngiyayitshela ukuthi udlulisile khona kunzima kodwa sekubuhlungu kimi sekwenzeka kanje. Asihlebe nje kancane. Uma unomlisa ekamereni uqhathanisa nanoma unowesifazane. Wawuhleka kancane. Ngifuna ukwazi ukuthi ngesingawe angisho awuzalwanga umuntu obethanda abantu besifazane. Into eqhamuke ngendlela ngoba nakho uhethekile kubantu besilisa. So manje ngifuna ukunderstand ukuthi umehluko mhlambe ushiyana kangakanani kuphi la uthi khona la ngiyenza ngoba phela vele kuyenziwa indalo nala uthi khona mina ngiya-enjoya kakhulu kuleli side leli. Which one do you prefer? Siswami angifuni uqamba amanga. Yabona umuntu wesilisa ngiya-enjoy yikho phela ukuthi sebengigile kakhulu. Naye ngiya-enjoy umuntu wesifazane kodwa ngeke uze kufike. Yes, ngeke uze kufike lo wesilisa. Uma unomuntu wesifazane uyafika nje ku-100. Awufika 100. Umuntu wesifazane akafika uG-Sports. Akafiki. Inhlobo. Inkinga-ke phela le ngoba uyabona ukuthi shuthi sonke isikhathi noma kuthi uyakuxolela intombi yakho but uyolokhu umqondo wakho uhlezi ulaphaya emuva. But akusizi ukucabanga kwami kusemuva kumele ngifocus kwi-future nomuntu ongithandayo because umuntu ongithandayo uyena lo wesifazane. Lo munye udlala ngami baby daddy unomuntu wakhe o-straight iyona nto le yahlukanisa ukuthi wayengenza islim. So why when angisho wena uyawazi umzimba wakho usufundile umzimba wakho ukuthi okay mina ngifika ku-100 only if ngithintwa la nala kanje. So why ungakuhlali phansi nomuntu wakho lo wesifazane intombi yakho uxoxe naye ukuthi uyazi mina ngithanda mekwenziwa kanje ngiyafika 100 mengabe uzothi kanje ungabi namahloni because umuntu wakho ngisho fanele nihleze nixoxa fanele nikwazi ukuxoxa ngezinto zenu noba u2 enzenza mina noba u2 because niyathandana. So why ungamenzi ukuthi okay ngoba awukwazi ukufika u100 mawunaye why ungamfundisi ukuze uzoba right umqondo wakho ngalokho ubuyela le emuva. Mfetane ngifile ngathi nje engathi ugandile. Yes noma ngiya-appreciate noma ngiyamgxeka yabo into kanjalo. Okay. Mfetane ngifile nje kanjalo ukuthi uzosho ukuthi lo ngizela nokunye. Okay, ngiyakuzwa. Asingeneni-ke kulokhu okuze ngakho-ke today. Into engifuna ukuyazi leyo ukuthi uboneni yindaba usola ukuthi khona into eseyenza nomunye umuntu noma mhlawumbe ubambeni noma uzweni nje ukhetha ukubhalela la ekhaya uphushwe yini uthunywe yini? Siswami sekunama-calls angenayo engingawaqondi. A-answerishela phandle. Or drop ifone. I-network ayisekho endlini ishuthi uyoyibheka emnyango. Yes, ayikho i-network endlini. Angazi ukuthi iqedwa yini endlini because kade ikhona. Yes. Okay. Unokubuya late sometimes angabuya endlini ngitshela ukuthi besebenza i-night shift. Izinto engazwazenza. Okay. And mengikhuluma nawe vedane ambuza ukuthi nguyeke yini umsebenzi. Because uma ngisebenza fanele nilale endlile okusalayo. Yes. So I think kwakona lo mbuzo lo uthi nguyeke umsebenzi kusawuncikisela phakathi because ushuthi fanele enze ngendlela afuna ngakhona. Usho kumele ngithule ngimbuke. Yes. Okungeyona into elula leyo. So wasuba yini ephathekayo
okay, ifoni vele iphendulele emnyango, network ayisayikho endlini, but yini enye othi yabo le ngine-show ukuthi babhizi nalowo muntu loyo noma uyamazi noma awumazi yini? Oh, one day ngelinye ilanga ngangiwasha yabo ngathola iruji la eshethini. Okay. Ngayiwasha ngangambuza ngayithulela. Okunye uhlele ebuya enuka ama-perfume omuntu wesifazane. Ngiyalazi mina iphunga le-perfume yakhe. Yenihlele enuka umuntu wesifazane. Uma ngimbuza hawu nje usebenza nabantu besifazane. Banamathela kanjani kubantu besifazane? Because siyasebenza. How izinuke kuwe? How come? So uzizwe kanjani okokuqala nje uma lokhu unothisa lezi zinto zilokhu ziphindeka ziyenzeka bowufila kanjani? Ayo angifuni uqamba manje inhliziyo yami yaba buhlungu shame. Angisho yakhumbula ukuthi ulala ukhona njengamanje ngenxa ukuthi ubalekele ukwenziwa izambane elishile abantu besilisa and then jikijiki la uthi uphephela khona. Nami nje bengingazi ukuthi uyena umuntu ongengenza kanje cause wayengithembisa izulu nomhlaba usoza ngihethe ngohleli ngihappy yikho ngaze ngagcina sengikwi-relationship naye kodwa yena futhi mase senza nje kubuhlungu angazi ngempela ukuthi ngithini. Okay, ngizamela ukukhulumisana nabo ngibatholile bowawu kulezi namba ongiphe zona bakhona bangaphandle. So ngicela ukuthi ngiputshise nawe uhambe uye esigumbini lakho and then ngibalande ngikhulume nabo bowawu ngiyothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda ke. Okay. Ngiyacela usondezela bona. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Sifuna sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwethandani uhlelo lothando. So ake sihleli ne-couple yethu sichazela kabanzi ngempilo yabo othandweni lapho. Sanibona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngicela uqala ngawe ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuka khona. Mina ngo-Anele Zulu ngisuka eSegnum. Ukhulele khona? Yeah, ngikhulele khona. Okay, ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuka khona. Ngu-Anathi wakwaDuze ngisuka eSegnum. Duze? Yeah. Obana Duze? Siyami. Ubuye Eastern Cape? Wala emzimkhulu. Oh, mzimkhulu. Oh, okay. So ngicela ukwazi nge-relationship yenu la iqale khona. Nihlangane nini kuphi and beniphathana kanjani noma bangangiphendula? Okay, ngizochaza. Okay. Sino-Ane sahlangana emsebenzini ube yi-colleague yami. Okay. So ube yi-manager. Mina bengi-assistant yakhe. Oh, okay. So sagcina sisithandana ke. It was 2023 saqala ukuthandana. 2023. Mana ongihlebela. Umbona kanjani ugel ukuthi okay uyabo lo gel lo. Yes uyalenza ikhanda uyazenza inzipho. Ugqoka iketi. Mombuka nje ngathi straight kodwa ubona kanjani wena ukuthi ufanele ngigadle la? Hawu ngiyazenzakela igazi kahle kahle likulahla. Ngisho kanjani. Awashaya eceleni? Ayilutho if ever ngishaya eceleni sokuyi-bisexual leyo. Oh, okay. Umuntu onendoda yakhe aphinde futhi athande futhi. Yeah, but noma engenandoda yakhe but usuke nje e-data both genders. Okay, abandlula umuntu. Ngiyakuzwa. So ukuphethe kanjani ke? Yo, ngiphethe kahle shami. Ngifuna ngamanga. Ngenzela yonke into. Okay. Anginike imali. Yabo nje kahle kahle into eningi engiyidingayo ngiyithola kuyena. If mina ngeke ngikwazi ukuyimanage, ngiyakuthola kuyena. Uthanda umuntu wesifazane kuphela noma awuxabene futhi nabesilisa? Uthanda ukuthi nabesilisa kodwa engibathanda kakhulu umuntu wesifazane. Okudlula umuntu wesilisa. Yeah. Okay, awukazi uyithole usukhumbula umlisa? Hayi angazi. Right nje la ukhona. Ngi-right kakhulu. Right kakhulu na kakhulu. If noba uthi nje uyafika 100? Yeah, I can say 99. Okay. Kanti wenzani mfethu? Ongihibela. So ke mhlambe kusukela manje kuyele iminyaka ewu5 nizibona nikuphi noba u2? Somewhere but kude kakhulu yabo. Okay. Because yeah eqinisweni ngizimisele no-Ane. Yeah inkinga kungaba abantu bakho bomndeni wakhe yabo. Okay. Because yeah ngiyajabulela ukuthi ngenze izinto ngobulungiswa.
Okay. Yeah, but ama-families ngiyazi afane. I-family yami ayinankinga but ngeke ngazi i-family yakubo. Usakwi-closet? Yeah. Kodwa ingaleyo ndlela. Okay. Mhlambe angeke zikukhulumise kakhulu nomndeni leyo nto leyo. Ngeke. If ujabulile nje nabo ba-right. Yeah, ba-right. Okay. So ake ngibuze la. Mangase kwenzeke umtholo enomunye umuntu uzibambele ngendlela obamba ngayo, ungaxola uphinde uqhubeke ube naye futhi noma ungavele ushiye nje kanjalo mhlambe ubheke omunye umuntu? Yo, lo mbuzo unzima but eqinisweni ngimxolela but Phinde uhlale. ngiphinde ngihlale kodwa manje ngeke ngisamthemba yabo. Okay. Okay. Mase uthole uduze mhlambe indlela thizene nomunye umuntu ubone futhi ukuthi bayimisele naye, ungaxola ukwenza indlela thizene ukuthi abahlukane usale or ungamshiya? Cause vele ngiqala ukuthanda naye bekhona umuntu ebethandana naye. Okay. Saxabana kancane then sayilungisa cause wangitshela ukuthi ebehlukene. Kodwa mangathiwa ngiyaphinde ngiyathola kungadepend ukuthi mhlambe leyo nto iqale nini. Okay. Yeah, nga-understand. Ngadependa kodwa. Kodwa ngeke nihlukaniswe lokho. Mangase kuthi uyazi ukuthi iqale nini kuphela. Yeah. Okay. Ngine surprise yeni about 2. So ngicela ukuthi nje nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizoyilanda. Ngizoyilanda nje ngiyizise la eduze kubeni. Alright. Yes. Ngicela ukuthi nisondezele surprise. Ngicela nisukumeni mase nibheka so. Ziyakhala manje. Kusondezele igift yethu ubeke la. Phezu kwesihlalo. Ngicela ukuthi nijikeni mase nihlala ehlalweni zenu. Usara right? Okay. Uyamazi sisi? Ngiyamazi. Mazela kuphi? Ish. Kodwa ngathi angimazi kahle. Awungazanga? Awungazi kahle? Ayungazi ungijwayela kabi wena ungazi kahle? Cha ngiyamazi. Balo. Nangu unathi. Ane ngiyachaza. Ukuchazana. Usisi ngihlalisana naye endlini. Ngithi ngakuchazela Kodwa ngathi awumazi kahle kodwa uyahlalisana naye futhi endlini kuningi. Cha bengamboni kahle kodwa empeleni ngihlalisana naye. Sihlanganisa irent sithanda sami. Okay. Hlanganiswa irent. Sihlanganiswa irent. Wena musungidakeza wena. Ungangibhedeli hlanganiswa irent. Ungangithathi kanjalo. Uthandana naye? Ungangithathi kanjalo. Sesithandana. Nani? Sisa. Kodwa nihlala nobabili. Sithanda sami. Ima nihlala nobabili. Siyahla Kanjani sengathandana? Umthathaphi lo? Sorry, Umthathaphi. Ngibambile ngicela ukuchaza. Chabo umthathaphi lo? Ngicela ukuchaza. Ungizwe kahle. Seningibambile. Ngikhuluma nawe, ngikhuluma nendoda. Okay. Uthe ungachaza silalela. Okay, ngibambile ngiyavuma. Ngingachaza uNomonde okay. Siyathandana. Niyathandana. Okay. Ima unilona umonde lo awungitshela ngaye vele. Ngoba mina ngazi ukuthi nani thandana. Hayi bo. Sithando sami ngicela ukuchazela kahle kahle. SineNomonde. uNomonde siyafana nosisi wami kumina. Ngizwanga. Fana nosisi wakho mina nathi. Emva kwako konke sungenze kona. Khona kuphi? Nomonde uyawabuyelana nebaby daddy yakho. And wangithembisa ukuthi awusoze wabuyela. Sakuxoxa lokho kwaphela. Kodwa ngakutshela ukuthi Ngiyangikhohlwa wena mina ngiyakuwashela ngiyakugqokisa ngiyakuphela ngikwenzela yonke into nje yimina gcine uzongenza nje. Cha, ngicela ungixolele nami usithole isikhala sokuthi ungixolele kodwa empeleni uAne kade ngahlangana naye. Oh kade wahlangana before mina. Kodwa wangifebena. And wangithembisa ukuthi awusoze wabuyelana nobaby daddy wakho. Sakuxoxa lokho ngithi kwaphela. Kodwa ngasho ukuthi awusoze. Manje ukhethendelana izifu ngixolelile ubungangixolelini. Ngazelaphi ukuthi mina sonke lesikhathi mengekho ngisemsebenzini usala wenzani? Oh wena shuthi kahle awusangithembi. Ilokho engakusho futhi. Empeleni
ngiyazisola ngayo yonke into kodwa Qale angeke nini ukuthandana ngikwazi. nalo? Sino-Ane kade sathandana saqala Isikhathi esingakanani? ngo-2024. 2024, 25, 26. Sho senina 3 years. Mina ngisilima nje. Yikho ukhanga uhamba iweek yonke. Ungazi uvala ifoni. Uyazi ukuthi khona umuntu okhona noma ufihleleni. Phela usuke nami sisi wami. Angibuzanga wena ngikhulumi nawe. Cha, phela Angiphapheli. sengizophendula. Angiyena umngani wakho yazi abangani bakho. Sorry. Angikhulumi nawe. Khuza into yakho. Uye ungijwayela kabi. Why you pretend as if udlulile ekuthenini uxolile ngokuthi wa-cheat before? Why wenze ngazi ukuthi u-right kanti wena uyazi ukuthi ufile ngaphakathi? Ukuthi bengathanda ukuthi ngikwenze lokhu akubona. Bengicanga ukuthi ngendlela engenza ngayo ngiyamvikela ukuthi enga-discover ezinye izinto ezenzakalayo. Cause ekugcineni ngamchazela ukuthi ngeke ngikwazi ukumxolela kule nto ayenza and futhi angeke ngikwazi ukuthi ngi-acte as if into engayenzakanga kuyena. Mina vele imizwa yami for yena empeleni ngaxolisa ukuthi uzothola ngale ndlela. Mina ngisenayo imizwa yakho njengoba bengichaza isithando sami ukuthi sengimthatha njengosisi wami. Asenzi lutho uzokuchazela naye. Agcina nini ukuthinta lutho. Ngisakhumbula. Nangigcine nini? Sino 3 months. Yikho bengibona ukuthi khona inkinga manje ubungangitsheni ngani? Uyisidlamlilo sithando sami. Oh, ngihlamlilo mina. Ngisaba mina ukubona indlela oba ngayo ngoba Ayibo wena uhlangana phi ngibiza Ayibo, sorry, my uhlanganaphi? Sorry. Uhlanganaphi? Uhlanganaphi? Awusona phela isithando sakhe imina. Uhlanganaphi? Imina isithando sakhe angizi. Ngiyahlangana indoda yami. angilenzile Indoda yami. nomonde kahle kahle. Hawu. Kuzogcine kwenzekeni? Okay, kumanje-ke mawugoduka uzolalaphi today? Angazi Angisho vele usabuyela ngizithembe. endlini. Cha, Awufuni ukubuyela endlini? angifuni ukubuyela endlini. Iy'mpahla Njengoba zakho? ngichaza ukuthi uyisidlamlilo uzenza noma yini ngiyazi nazo usengazishisa usengenza yini. Unakho ukuthi engincintisele ngezinto bengithengele izinto ezinhle once ngamenza into leyo nto uzoyishisa noma ngisho kuthiwa ngithanda kanjani noma sengixolisa. So uma uthi uzolenza icebo okusho ukuthi uye endlini ka-Ane noma uya la ehlala khona Ane? Ngizoya endlini no-Ane. Ima uzoya endlini nami. Kodwa nangu isithando sakho futhi naye. Kanjani? Uma ucabanga ngizokwamukela kwami Sami iphutha ngiphimise kabi. ngizokwamukela yini kwami? Anele, ngicela ukuthi uhambiselane nami. Ngikhethe wena nawe. Ngihambiselana nawe ngani ukwazi uqamba amanga kumina? Qamba amanga ngathi nisathandana. Kodwa naku sengibizana Manje kwifamily yakho uzothini ngokuphela nakhona bese bengazi. Nami my sister ung-engagile nge-Valentine. Kuningi Nkosi yami. Yazi Ngiyaxolisa. ngahlahla wena udinga ukushawa. Cha, ukwazi ukuthi kodwa ungangishaya. Mina ngakushaya mina. Nxa ukuthi ngikwazi ukukhetha omunye umuntu over Ukuthi usenze isilimo singamantombazana. Sonke mesithandana nawe ugijima uyosazisa kini. Uyapropose wena nemali. Uyithathe imali yomthengele ire. ngiyasebenza nami. Uhola amakinati emsebenzini wakho ngiyakwazi lokho. Mina engi-afforda wena. Uyithathe phi imali? Yeah, okay. Ama-savings wami. Ngizosho kanjalo because bengiqalile vele ukuthi because bengazi ukuthi mina ngiyasave. Qala ngawe namhlanje lokho. nomonde mfethu. Cha uyangichaphaza. Empeleni Angisachaza, thula, So ngisachaza. uzomshiya ephukile kanje enhlizweni mase uqhubeka no-Ane. Uzokwenza njani? ayikho nami indlela engizokwenza ngayo. Kwa-Ane usanembuzo eminingi. Angathula manje but mase noba uthi uyacabanga ukuthi umninga kanjani imibuzo Manje ukhona umbuzo engifuna ukumbuza wona. Wena usabanga. Ngisazoqhubeka nawe ukwazi ukungiqambela amanga. Hawu. Ungakusho kanjani? Masiqhubeka ngeke uqhubeke ungiqambela amanga. Angithi uzoqhubeka ngoba vele kwasekuqaleni uqale ngawo amanga. Cha, kodwa sithando sami wangifica nginaye. Ngakufica unaye. Wathini wathi sendihlukene. Okay, ngakwamukela lokho. Sengiphinde ngibizana ngethandwa zami futhi. Cha, kuphimiseke kabi lokho. Nawe yazi. Kuphimiseke kabi kanjani? Kuphimiseke kabi? Ukuthi umuntu akasona Wena isithando sakho. ubusungigabhile because azi ungigabhe. Mina ngazi ukuthi uvenge isithando sakho. Phimiseke kabi.
Nomonde kodwa wena nje ngokubuka kwakho-ke kuzo zonke izinto ezenzeke endlini uma usabhekile Mina as long ithemba usahlala lami. nami, usahlala nami sisathandana. Futhi ungaze ungitshela ukuthi it's over sisathandana. Angisakuthandi. Awusangithanda? Okay, fine, thank you. Ufike uzothatha konke okwakho lapha endlini ungiphumele. Ushiya amakhadi ami, ushiya isikhesi emoto yami. Ngiyakutshela ukuthi anamoto le. Nombhizi niyapapruka nje imoto kungayona yakhe. Imoto yakho ayithenga. Eyakhe, Yes. ngitshela. Awunayo imoto? Imoto ikhona. Eyabani? Ngayithengelwa Alright. Oh. Mina ngithembisa isiZulu nomhlaba ngitshela ukuthi ungangi-afforda unemali wena zonke lezi zinto amanga. Cha, akuwona manga. Hawu kanjani ungenamoto? Mina ngazi ukuthi unemoto kodwa nakumanje sengithola ukuthi awunayo. Yami. Mina mengitshela bona ukuthi imoto yami angithi ukuthi ngithathe isandla sami ngibona ukuthi akubalekile lokho. Kodwa phela akusho ukuthi izinto engithanda ukukwenzela zona ngeke ngikwazi ukukwenzela zona. Ngenxa yamakinati engiwaholayo. Osisi wena uzowenzela yena izinto. Ngempela Uzokwenzakalani uzongenzela manje? kanjani? Uzongenzela kanjani izinto uhola amakinati? Because mina ngimanager ngihola phe kwakho. Sure. Yini ongangenzela yona wena? Isandla sami bengakulindele ukuzwa lokho kwena. Cha, uthangithini? Ubhekile wena yini engayisho? Qamba amanga. Ungangi-afforda ngiyabiza mina. Ngiyalivuma iphutha lami. Ngiyavuma. Uyabathanda abantu besifazane abayimele. Uyabathanda. Chaza ukuthini? Kuzokwenzakalani? Hayi ngiyakuzela abathanda. Yini ezokwenzeka kusuka manje-ke phambili? Njengoba sengithathe isinqumo sokuthi ngiyahlukana noNomonde, ngizomove on, ngizofuna indawo yokuhlala ngihlale. Uzoyibuyisela imoto? Imoto yami Eyami imoto. ubhale ngaphansi kwamagama ami. Ikhokhelwa yimi. Ngayeka nje ngikukhokhela beyithatha and ngeke uzokwazi uyi-afford ukuyikhokhela. Uyakwazi nalo unless mezokukhokhela-ke. Khokhelo ba. Hawu. Jozi, ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. Umuntu othi uyamthanda, umuntu usafuna ukuba naye. Cela umthathe uphume naye. Ima. Angeke ungiqambele amanga. Ngisoze ngiqamba amanga, ngiyakuthembisa. Inkinga yaza ngikuthembi. Cela ungithembe, kuyagcina ukuthi mina nawe sibe nenkinga efana nale, ngiyakuthembisa. Ngiyacela Sithombe sami, ngicela ungangala. Yabo sabhekana nale nkinga ngizokubulala yezwa. Ngiyakuthembisa, I promise. Uzizwa kanjani? Njengoba isimo sinje. Yonke nje lento eyenzakalayo. Ngikwazi nje ukukhuluma. Kubuhlungu ngisamqamba mama. Imoto uzoyithatha? Ngizoyithatha imoto yami ngizoyilwela. Eyami Okay. yami. So mangase kwenzeke ngelinye ilanga abuye kuwena ngeke usamnezele ithuba. Ngisamnezele ngethuba sengidecide ukuthi ngizoyiphilela impilo yami ngikhohle indaba yomjolo. Okay. Yes. Asikhize ngendlela othole ngayo. Mbuka lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nizibonelile ukuthi siphethe ngokwenza njani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.
Black Life TV. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.